Isigcina isiyehlele ngezatsi imfezi emnyama kumfoka Ngcobo nomfoka Mcineka. Ngube ngalele lapho ngamukele bukele emakhaya Esimanzonzo uthulela khona inda zaMaskand. Bukele emakhaya ke imfezi emnyama ekhifise kude. Isigcine ngempela yehlele ngezatsi kumfoka Mcineka nomfoka Ngcobo. Ngokusho kwemfezi emnyama lapha ebhalile lapha ekhasini lakhe la Facebook iyasho ngempela ukuthi ngenkulu inhlonipho kubalandeli bayo kanye nomfoka Mcineka nomfoka Gay umfoka Ngcobo iyazehlisa ngempela futhi iyaxolisa ngolete eyayenza. Iyasho ngempela ukuthi abantu abaningi bayibuza ukuthi kungani imfezi emnyama ingekho lapha kuMaskand World Cup uyaziwa kakhulu ngokuthi ibhucuzeko. Iyasho ngempela ukuthi iyalibona iphutha layo ukuthi icheme nomcimbi wawo against umcimbi ohlelwe ibona laba umfoka Mcineka nomfoka Ngcobo obizwa ngokuthi ingoma kaZwelonke. Le ngoma kaZwelonke sasilethele ikampani ebizwa ukuthi umbuso wamaciko ephethwe uyena uKing umfoka Ngcobo. Kanti imfezi emnyama yachema nomcimbi obizwa ukuthi umbuso wamasimba ongesikhathi esisodwa esedolobheni elilodwa khona lapha eThekwini. Ngokuhluka indawo njengoba umbuso wamasimba wolapha eworkshop athi umbuso wamaciko wolapha eThekwini eMoses Mabhida. Ngokusho imfezi emnyama iyasho ngempela ukuthi iyasetshenziswa ukuthi ilwe nalomcimbi. Ithi kodwa manje siyalibona iphutha isiyazehlisa ngempela iyaxolisa kumfoka Ngcobo kanye nomfoka Mcineka. Iyasho ngempela futhi ukuthi kusukela manje kaphambili abalandeli bayo abayithembe ngempela ngoba zonke inqumo manje ezoyithatha izobe isuka kwimfezi emnyama ngeke setshenziswa ngabanye abantu. Iyasho ngempela ukuthi akekho ngempela umuntu iphutha lingumuntu wathi icela bexolele ngempela ngalento le eyayenzayo. Yasigqugquzela abantu abaningi ngempela ukuthi icela bephume ngomningi beye lapha kuyiphucuzeko ezebi lapha eThekwini ngomhla ka-30 kuJulayi. Bukele emakhaya wena ngabe kuthini uphalo wakho njengoba abalandeli abaningi kade besho ngempela ukuthi ngabe imfezi emnyama isale kanjani. Uma isiphendulela kanje ngabe kuthini uphalo wakho. Uzokhumbula ngempela futhi ukuthi imfezi emnyama ibonakala ile kule midlalo kade ihlanganisa abaculi abahlukene. Kubala khona abaculi begqomu, abaculi bekwaito, abaculi behip hop, abaculi bamapiano. Imfezi emnyama ibikhona noma ibe umuntu ubungadlali kodwa ibikhona lapha ebhetsheni izosupport. Mbule emakhaya wena ngabe kuthini uphalo wakho ngalolu daba njengoba phela imfezi emnyama izehlisa isho ngempela ukuthi iyasebenziseka ehamba nayo umfoka kuphosa kwenyathi ishishilizi igcwame elisha. Mbule emakhaya ngabe kuthini uphalo wakho ngalolu daba. Siyabonga. Corona